Siyabingelela bazalwane. Amen. Egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngizama ukuthi ngizophazamisa. Bazalwane, simbonge uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzela wona zinsuku zonke lapho thina singazi futhi singenakho ukuqonda. Nami ngithanda ukumbonga uNkulunkulu okuyena engimile ngaye osengivikele njengoDaniel kwemilomo yezimbonyama. uNkulunkulu akwenze ukuthi ungazitholi sowushobodela uSathane. Sathane akanele ngathi bathi ngithi ngenxa yokuthi uNkulunkulu wangamvulela izwi, uSathane akangifuni umuntu. Amen. Akazenzisi engakufuni kwakhe ngayo yonke indlela. Ayikho into uSathane angayisebenzisi ukuze ngizosoleka noma ngigcine ngivala umlomo wami. Amen. Mhlawumbe ngigcine ngiphelela ejele. Amen. Kepha uNkulunkulu umuhle, yazi kuhlale ngisho lapha ekhishini ekhaya. Uhlokoloza uNkulunkulu ngezimo zempilo. Uthola ukuthi ngime esisekelweni sokuthi lokho engikufundile akudingi ukuthi abantu bangakanani. Uma ngilazi iqiniso uzophiliswana ngokuthi mina lento engithi ngikholelwa kuyona umuntu athi hhayi, uma ngase kufika isimo sokuthi ungashintsha. Ngenguke ngithi yazi uma uzama ukuzisindisa njengoba esho uJesu, hhayi ngoba wena ufa lokwenyama kepha ufa ngesono. Amen. Ukuba uJesu akabonakaliswa futhi akakhazimuliswa kuwena ngenxa yokuthi uzama ukuvikela isithunzi sakho nesimo okusona. Ukhulume ubone ukuthi la kufanele ngabe wena uvumela lento le abantu abakhuluma ngokucabanga kwabo, kepha wena unomoya wokuqonda ukuthi angeke uze uzivikele, wena awunawo amandla. Ngilinganise ngomuntu onobaba nomama emshadweni. Bamenzela yonke into bengamazi uNkulunkulu, naye ngeke aze amazi uNkulunkulu ngokuba usengaphansi kwabo. Uma ekhula bemfundisa lokho ukuthi bona bayithemba lakhe, yena ithemba lakhe uzolibeka kubona ngokuba ukudla uthola kubona, yokulala uthola kubona, izidingo zempilo uthola kubona. Uyafunda, ufuna i-uniform, ufuna izicathulo, ufuna ukuswayeka, ufuna ifoni, bayamenzela. Bese athi lapho abazali bakhe benakho konke, bemenzela konke, bese adelele abantu abaseduze kwakhe, angabahloniphi. Kwazi ukuthi uhlonipha ubaba wakhe noma wakhe ukuba ibona abamphakelayo. Ingqondo yasezweni naye. Amen. Ethi umuntu bekhuluma athi yini engayilalela noma engatshelwa wena awuphakeli. Kuba yini ekhulunywayo ngale ndlela yokuthi uyabona ukuthi abantu kwazi ukuthi umuntu angathembela kuyena yini lokho amenzela into. Le ncwadi ethi ungalibeki ithemba lakho kumuntu noma enyameni. Le ncwadi ikhuluma into ongeke uzuyiqonde uma wena ungenakho ukwambuleleka ngoba uzothi ngeke ngamthembi uma wenzela konke. Khona isikhathi esifikayo lento ekuthiwa ukufa. Sithathe lo mama, sithathe lo baba. Usale nomalumekazi, usale nogogo, usale nomkhulu, usale nomalume noma nobhuti kade ungabahloniphi. Sebekuyibona abantu manje ophila nabo. Leya nsila yakho ungahloniphi isele kubona. Sekukhona into entsha ekumele uyifunde obukade ungayazi ukuthi labantu manje ucele kubona ngoba asekho labantu ade ithemba lakho. Bese ushintsha isimo sokuthi indlela okuphila ngayo isizoshintsha. Nabantu abade bekwazi ngale ndlela yakho ungahloniphi, ngeke manje besakuthatha njengomunye wabo ukuba basananokutya kwenyanya ukuthi wena uhloniphi, wena awubazi abantu. Bese kufika isikhathi-ke sokuthi ucele.
Uma wakho ukuthi wemali yazi ngishodela icathulo betatazela. Kwesinye isikhathi ukudelela noma wakho. Angidli nje mina ukudla ongenayo inyama. Wafuna amazambane wodwa, angifina ngifuna. Sekufika isikhathi lapho khona bekuphaka ukuthi uyabonga. Udle ngempela ngoba uyazi ukuthi uma kuthiwa uthole ukudla ngeke uphinde uthole ndawo. Amen. Ezinye izinto lezo ezifundisa ngempilo ukuthi labantu ethu sekumele uqale ubheke kubona abalona ithemba lakho. uNkulunkulu ufuna ukukhombisa ukuthi wena wazi lutho. Ukuba uqale kusiko othatha ithemba lakhe alibeke kuthi. Labantu banelungelo ngokwenhliziyo yabo ukuthi bakufise bakuthuke. Silapho sokuthi-ke ngicela iy'cathulo zami ezintsha zesikole lezi sezindala bathi hambe kunyoko ethungeni. Hambe uyotshela uyihlo lapho thina ngithola ukudelela wena. Babe namhlanje. Selonke usizi sekuya ngawe. uNkulunkulu usezoveza lento yokuthi imisebenzi yakho emibi iyakulandela. Uzalwa umama odakwayo akukhulise ngendlela le azokukhulisa ngayo. Ngelinye ilanga ingane yakhe iyozala ibe nalo moya. Umusa kaNkulunkulu insindiso. Umusa kaNkulunkulu uthola uJesu. Uma ungawutholanga uJesu, uma wakho ubekholelwa emsamo nezangoma, nawe ngoba yonke into beyithi bengahambi kahle, nawe uzohamba ezinyathelweni zibaba kwakho. Uma kwakho bengabahloniphi abanye abantu edume komtsizwa, nayo yonke izongena ekhanda lakho. Ubaba ubephume emhlabeni, aziwa ukuthi uhlazi ubheke uphathe isibhamu edukula. Uma uxoxela ngomlando wababa wakho, khona leyante ekwenza ukuthi nawe ngathi ungafana nobaba wakho. Ubone ngathi uyiqhawe ukuba wazi lutho. Leyo nzila leyo bengibheke emuva umusa kaNkulunkulu engenzeka. Ngoba nami bengithi angibhedele lapho e-17 bengihlala khona. Esikoleni kusukela phansi amabangela phansi. Bengihlezi le ngikhona kunodlame. Kuze kube ngiyaqeda isikole, seqedile isikole. Sengiphila impilo yami. Bengihlezi ngikhaya abantu. Ngenxa yokuthi angifuni ukubhedela. Kwaze kwafika isigaba lapho kwafika khona umuntu ezoletha abantu kimi. Isexplore bengekho soletha kusho. Ukuthi lo muntu mina ngilamule impi ebekade iqalile exhaphaza abantu bebashaya. Ngalabo wajikela mina ngamshaya. Wahamba wayolanda abanye abantu. Kwafika abantu abangaphezu kwa-50 bephethe obhushu, ikhonto, izimbazo, izinduku. Ngoba ngale lo muntu ufuna ukuthi ushawe abantu abaningi. So bese befika lo munye wabo ukapteni uyafika uyabatshela uyakhomba. Ngesikhathi ekhomba lo munye khomba mina ngaphakathi esitolo. Kuthiwa ngiphume futhi yabo ingabi nakho kwesaba. Bese ngibuzwe thola ukuthi lo munye ukapteni wabo uyagazi. Njengomfana omncane ngoba phela nawe uyaziwa lapha ukuthi akabhedele. So kube ngijwayele ukungibona siyabuza ukuthi abapha abantu bokushayela. Bese ngithi ake ushawe mina phela. Yena usehamba uqamba amanga ukuze kuye kusukudla. uNkulunkulu wangivikela kuleso sigaba babesha amavuleka lapho ukuthi indawo engivele yona ifanele. Ngagcina ngahamba eCape Town. So ukuhamba kwami eCape Town ukuhamba komsebenzi lo womodela ukuthi uNkulunkulu angimazi ngiyaziphilela. Ngizibhemela insangu, ngiyaziphuzela amantombazane, umnandi impilo imnandi. Le ngikhona kumnandi abantu bajabula because ngisomahlaya. Hlezi ngibheda yabo. So lonto leyo yangenza ukuthi ngizwe ngazi ukuthi nami ngithole ukuzethemba ngokuthi ngibheke insangu ngoba ingenza ukuthi abantu bangithande. Yabo ngibe umuntu othanda ukuzwa udaba ngoba nami ngizizwa ngiblenda nabantu bonke. So lonto loyo ngaqhubeka ngayenza isisa. Uningi emaze ngikuthola ufakazi ngempilo yami bathi ngizama ukupha phezulu ukuthi uNkulunkulu ezifweni ezikhona azange nesodwa ngazithola. Ematshwaleni ngalimala lengozi ekubulala. Mina uqala ukuphuza utshwala uma ubeqala uyadayisa utshwala kuyabeka. Bathi uqala ukuphuza utshwala kwakuyisikhathi lapho khona kwakukhisimusi. Uma wathenga iwayini kuthiwa iParipere. Lo wayini leli saphuza sibancane sadala. Kwawuqala kwami ukuphuza utshwala.
ngaleso sikhathi. Khona sesikhuluma ukuyedayisa utshwala-ke, nami ngibuye ngithathe utshwala ngiphuze. Ngitshela ukuthi ngifunda u-4 ngangitshontsha ibhodlela likabhiya ngibekele shayela ekhaya, hambe ngiye esikoleni sengidakiwe ekuseni ngifunda u-4. Nakhona lapha eseveleni khona amadoda nje ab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 
baphuza utshwala. Phuza nabo bayathenga utshwala baphuze. Ngelinye ilanga bangibiza bathi sisambisele okushini bohlala nabantu bangakubo. Sahamba. Baphuza. Kuthe sekudakiwe nabo baxabana bodwa. Nami sengithi hayi umfowethu ngoba kukhona wakaZonda angimazi ngisho umazi ngowakaZonda. Sengidakiwe nami ngithi ya lo mfowethu. La inkulu kuphelekayo. Kuthe sekuhanjwa ngezwe nje ukuthi igqubu ekhaya. Ngabona ibhodlela liwa lapha ngaphambili esavana. La ngafa futhi. La ngiqeqeqeqeqeqeqe ngaqhwela. Ngathi ngithi ukuthi igazi aqotha. Akwathi ulimele. Mangithi eqalaza nami umuntu ongishayile lapha uyangikhomba. Ngizwana nokuthi wethini kepha ingqondo yakhe ukuthi ubuya. Wahamba. Le thambo leli alifahlakile le thambo indlela engishaya ngayo. Kunomsele la. Igazi ngilizwe bakhalile. Ngizange ngiye esibhedlela ngaqhubeka nahamba amabhenge agezwe kunkini kwakuthi into yokuthizwa yabo ngahamba ngifike ekhaya ngahlangana lento ngathatha ibomvu lento nje ukuthi ngifake nalo liyasiza ukuvimba igazi. Ngahlala nalolo leyo ngozi leyo nje yayinhlelekele. Ithambo leli fahlakile. Angithi mina ingozi yakhe ithambo ngaphakathi manje selihlangene ngomusa kaNkulunkulu. So lento ehlala ilungu ekhanda lapho uma kushisa lento ilungu lento engathi ingozi lento engathi ngayinwaye kanti kwakufela ibhodlela lasala ngaphakathi. Ngalakile mina isibhodlela lifaka ukuthi asishaya umuntu isiwasala. Yasikhambe isikhathi ngilongomoya egcina iphumile ibhodlela. So uNkulunkulu engivikela kuzona zonke lezo zigaba ngize ngiqale ukufunda 6. Ngaze ngifeyile esikoleni ngomsa kaNkulunkulu ngaze ngaqala. Kuthe sengiqeda isikole inkinga isibongo sami uma asifake kwisitifiketi sokuzalwa asabisala isibongo engisibiza esikoleni. Uzubaba ngiqala umazi nami seqala ukuhlakanipha. Semfundo second year. Ngabhalisa-ke nalo zonke nge-standard 1. Ngawushiya futhi standard 1 ngangawuqeda kanti ngabuye ngazofunda lehlabeni. Ubaba wayesethele ufuna ngize ekhaya. Uma sibaningi yena sibo-6. Usisi wami umdala engimlamayo unobaba wakhe wakamculo. Mina noZonke. Umfowethu olama mina wakaDlamini. Olama lo olama mina wakaNdlovu. Olama mina naye wakaNdlovu bahlukene ngobaba. Bese kuzoba ukugcina naye engazi ukuthi isibongo sakhe wakababa. So leyo nto leyo umama ebeza ukuthi abe nomzimba ngoba uthi ngakhona wethu ubaba ukhona. Naye akazazi. Engakuba ekukhuleni kwami bekhona isikhathi lapho bengithi bese sixabana noma because mina benginenzondo enhlizweni yami. Nginolaka olubi. Umculo esiwelelayo unemthelela kwezintweni impilo izinqumo esizithathayo ngempilo esiphilayo. Uma ngelinye ilanga wake wakhuluma umhlola ngikhuza mina ngoba lento yaqala ngalesikhathi umama ngithandana nobaba kamfowethu lo wakaNdlovu olama lokulamayo. Kwakuthiwa ubaba-ke sihambisene. Uma unokuhamba izindlela engaziqondi. So ngamtshela ukuthi uma uhambe nomunye umuntu owehamba izinsuku asishiye nathi kanjani. Sisale lapho ukuthi isikhathi asinakho ukudla sohambe sicele thina abantu nalofana ongilapha. So mengihamba ngiyomtshela lo muntu lo futhi abuye emtshele ukuthi uzwe ngami. Ngalo suku ngashawa ngabaleka ukuthi mina ngiyabheka. Kuyenzeka uNkulunkulu bazalwane afake into wena ungayiqondi. Into uNkulunkulu mayifaka kuwena ngeke uzibone singakofisi kahle ukuthi akukhombisi ukuthi yena ubani. Bese amen. So leyo nto leyo uNkulunkulu ayifaka kumina kusukela kwami. Ngizobeka ivesi. Leyo nto leyo yahamba ngakuye ngitshela uMavelina ekhuluma ethi umenza leli kuba yenza ukulala lapho besilisa noma becela ukuthi abawashele izimpahla besebenzele udrink alale nabo kwenzela thina. Ngayiphikisa lo nto. Igama likhuluma wathi ngifuna ukulala nami. Yabo. Yangidina lo nto leyo ukuthi
angimhlambalazo bathi ubufakazi ukuthi uma wamakasekho emhlabeni mhlawumbe la ukuthi uJesu mfowethu akasekho emhlabeni ongulamayo bashone iminyaka elandelayo ngisanda kuthola uJesu lokho kwavula amehlo ukuthi uNkulunkulu ukho konke sekudlule khona ngoba ngini la angiziboni ngikhole kwenzile mina ukuze ngibe la kepha umusa kaNkulunkulu lento lena-ke yahamba-ke yokungaqondisi bahlukumeza abantu besifazane ababaningi kepha nje ngabahlukumeza because bekuwumuntu khona ukusoka ukuthi uhambe usukela amantombazane khona ukuthi amantombazane asondeze kwena bekunalokho ukuthi abantu besifazane bebengithanda ngaleyo ndlela leyo so umthambo kalowo bengenawo iyona lento ebengenza ngibe weak kakhulu lowo moya lowo usuke nawo lapha esendlini kaze kofika nabakhethapha lowo moya bengikhohlakele ngale ndlela ukuthi bengakwenzi ukukhohlakala kuphila bekumele ngibe sotshwaleni ngoba ngiyazi ukuthi adingi ukuthi ngihambe ngokhuluma lokho ngichaza ukuhamba ngihambe ngiklabhini noma e-restaurant ngifike ngithenge ibhodlela lewayini noma ngithenge igolobho beke lapho ukuze ngizibuzele umuntu mina nje ngibeka umuntu engizothelana naye for leso sikhathi leso ngizothiwasekele enkaluko so leyo nto leyo beyingusa ngathola umuntu wesifazane waseKhanani phesheya sathandana naye isikhathi bathi lo muntu wesifazane bengithi bengihambe naye eklabhini angifice kunomuntu wesifazane ngihamba naye khona lapho njalo noma engekho esekwazi ukuthi kuzokwenzeka inhliziyo yakhe ngayihlukumeza khona lento ukuthi wenza into wena uzibona ukuthi kufanele ukuyenza kepha egcineni lo muntu wenza kuyena ibe imulala ebeka ugwayi insango kepha uqala ukubheka insango sehlala nami because nami ngibheka insango phuza utshwala beziphuzela-ke ngoba phela abantu bayazenzela izinto kepha kuthe sengiphuma mina wasala yena ekule mkhuba le sengizama ukuthi ngifake phela umoya ukuthi aphume akusekho nzima kunalezi zinto kuthiwa ama-vapor lezi zinto ezitshajwa abantu abaloku bezibongo thenge i-20 abheke i-20 thenge insalo ngingakugcwala emgcweleni ngithi-ke mina ngoba-ke usazenza mhlawumbe lezi uzophuma ngibenzele-ke ugoqele insalo bheke ngiyakustale naye noma ngibheki kube ngifunde izwi kepha uqonda kepha uNkulunkulu wayelokhu efaka nomoya ukuthi singazwani ukuze kuphele lento le ngoba nami lo muntu ngiyaqhubeka ngiyanika isandla kule senzo asenzayo esibi ngikhona and futhi lento esiyenzayo ayikho emthethweni sihleli empilweni noma kuthi uyahamba uyaphesheya ebuya uzobuya azohlala uzuqasha lezoqasha khona but isikhathi esiningi uhlala nami so mina bengibikile emthethweni so uNkulunkulu wayenza lento eyisiphithiphithi sasafika la ethembeni ngikhuleke ngathi uNkulunkulu uma ngesiyena futhi ngeyona yami cela usenze lento isihlukanise siphele akuphelanga ngisho 2 weeks bayisikhathi nje wafika ngazi kwakwenzakaleni sengiproposa ngathetha iring akaziwa kubo akaziwe ekhaya imikhuba kaSathane lezi zinto zoma-proposal leyo uthathe uzibisele unkosikazi wakho ukwakho uNkulunkulu engazange azafakazi awaziwa kubo thatha iring ayithenga iring afake iring yamproposa phela ukuthi ngelinye ilanga umuntu abankosikazi wakho kwakuzoba i-COVID thebe sebuya-ke wabuya seqala le ndaba kaJesu akuphelanga ngisho 2 weeks khuleke uNkulunkulu wavele kwenza ukuthi aphuma ahamba aphinde ahambe kakhulu wahamba sihamba ngesicabelo kepha engqondweni yami into ebingakunika ukuthula ukuthi ngidonile kuyena kakhulu ngamphula inhliziyo ngoba uNkulunkulu wangenzela umusa so bengilokhu ngibhala izincwadi ama-email lokhu ngixolisa ngoba ngifuna ukulula lesasandla sami sokucela ukuthi ngibone ukuthi ngibonile okuningi akwenzile nami ngibe nomthelela kepha ngicela ukuthi angixole kepha akakaze abuyele kumina futhi angimbeke icala so uNkulunkulu kwangifica-ke right-ile naye sahamba naye kepha ekuhambeni kwethu-ke size sifike la olunye futhi uhlelo lwangolunye usuku so bese sifika-ke ekhaya sifika-ke izinto zikanje ngizwe ngikude izinto zasekhaya umsindo wasekhaya so ngafika-ke nami la ekhaya ngayingxenye yomndeni bathi lo Jesu esihamba naye uyena uJesu esiphila naye akukudlula uJesu yabona
umuntu uma into seyimbiwe kuyena yafakwa yagxila ngeke uze uyikhiphe wena, ikhipha uJesu. So anginawo amandla mina ukuthi ngiphikisane nabantu abangakholwa ngokholo lwami. Ngisho bangazama kanjani ukungizama ukungichazela, ngoba phela yabona umuntu ohlala phezu kukaSathane, bona bona uNkulunkulu awuzama ukuthi hayi uyazulela lalela ukuthi bese bawuzulela. Ngoba yini uSathane ufuna ukukhonvinsa akufake leyo kugquzela ukuze ugcine uvumile ukuthi kwenzeke ini indaba yakhe. Umntwana wesikole usuka la ekhaya ufundise ngoNkulunkulu, kepha ngaphambili uzofica abantwana abangamazi uNkulunkulu abahamba amabheshi nasemashibhini yaphuzwa. Ngendlela agqoka ngayo ehloniphekile bazoyigxeka agcine seyibone ngazi ukuthi indlela agqoka ngayo ayikho right. Uzokhumula iduku, useyaphema, useqeda ukuphema, uyaluka, maqeda ukuluka ufaka into zokufakela, useyaphenduka, usufaka amacici, uyaziphenga izipho. Ngelinye ilanga uthi uyazivulela ke-status umntwana wakho usedlala, sekuyakuthusa-ke lokho nawe. Usuyamthethisa. Kanti wena usudluloko ukukhuleka ukuthi uNkulunkulu ngoba usuyabona ukuthi isitha sesinqobile. USathane ufuna abantu abazokugxeka noma abazogqugquzela ukuthi wenze into ephambene. Baba baningi wena uma ulula noma uthaka ukholweni lakho, uSathane uyawisa. So bengakwazi ukushayela ngangizitshela impilo yami ngishayela. Ngoba yini bathi besifuna ukushayela bathi asikwazi. Manje akulula ukuthi ukwenze lokho because iBhayibheli lithi awunakulela isandla sakho kwisento esini. Futhi awunakuthatha imali noma isipho, ukuba isipho esiqhubeka ngenhliziyo engalungile sivala amehlo umuntu ohlala phila abe yimpumputhe. So loo nto leyo yahlala kumina, wahamba uzama ukwenza izincwadi eCape Town. Bathi akakwazi, bamfeyilisa. Waphinde okwesibili, baphinde bamfeyilisa. Nganginemali ngithi ngifuna ukuthenga imoto uzoyisebenzisa. Mina ngoba ngishaya i-boxing, uzongihambisa kwi-boxing, abuye asebenzise imoto ngoba yena ubenza i-massage therapy, massage abantu. So ngithi-ke ngoba kulezi gibela ama-Uber lonke iyamkhosta, sizozama ukuthenga imoto. Kanti uhlelo luNkulunkulu alukho njalo. Ngagcina-ke nokushayela nje kuyinto engekho, ngijabule sokuhlala emotweni. So ngafika la ekhaya ngafunda ukushayela-ke, ngakwazi ukushayela. Manje njengoba sengishayela nje, ngi-aplayile last year e-university, ngathatha ngifunda e-university, ngifunda online. Angithandi ukukhuluma ngempilo yami kakhulu because angithandi abantu bazi izinto zami, ngithanda abantu bazi uNkulunkulu. Kepha kwesinye isikhathi amandla kaNkulunkulu abonakaliswa ngezinto zakho wena impilo ephilayo ukuze kubonakaliswe. So ngafunda-ke ongathathwa kwe-university-ke into engangizifike ngisafunda ngenxa ukuthi ade ngitshela ukuthi inkinga isibongo sami sasiphambene. Ngaze sashintsha isibongo sami sengiqeda umatric, idea kwemanqe kuwela kaZulu from uNdlovu. So lapho ngase ngibe Cape Town vele sengizitshela ukuthi indaba lezinto ezenzela indaba zokufunda, ngoba mina ngile ngiphilayo ngizibona ngizoba usaziwayo, ngizoya phesheya, ngizophila impilo emnandi ngoba phela ngiphila impilo vele ehamba phambili yokuba usaziwayo. Hhayi ngahamba yaphela yonke lokho uNkulunkulu wangibuyisa. Kwakhona umzalwane ongitshela indaba yokufunda. Kwakuthi vele ngangiphase kahle ngasesikoleni, nga-aplaya bangithatha ngaqala ngafunda lo nyaka. Manje ekufundeni kwami kunezindawo ekumele ngizihambe, ama-library, yonke le nto. La ekhaya ngilokhu ngicela, angingithatheli phela ngizofaka uphethroli ngingise e-library, angingithatheli. Leyo nto leyo yagcina seyingathiwa umthwalo. Kade gula omkhulu lokho esehla senyuka ngilokhu wacela amabheke sihambeni. So ngaleyo ndlela leyo ngagcina nami sengifunda ukushayela lapho, ngashayela. Futhi kwavele kwalula ngathi ade ngashayela ngoba angazi ukuthi uNkulunkulu wayekufakile mina nokuhlala khona nokuthi ube neqondo. Ngcine-ke sengizihambela ngedwa-ke nge-library. Ngithatha igenge leyasekhaya ngoba mina nginekhadi lase-library eCrayton ukuthi ihambe iyofunda nami ifunde ngoba le emakhaya indaba zama-library azazikho. Izingane azizazi ngibhala umugqa lo ibiza umugqa noma i-sentence yesiNgisi, ubhala nje i-paragraph izichazi. Ingane uyabona iyajuluka. Esikoleni ingane ziyafeyila ngenxa yokuthi isiNgisi. Ngithole nje ukuthi othisha basesonto khaya bamavila. Ngendlela abamavila ngayo, ama-report ey'ngane abakuwathula, azikuwathula manje. Kwakuvaliwe ngenxa yokuthi othisha benza kancane. So
lento le engiyitholile ukufunda lokho sengiyahamba nge-library ayikho futhi inkinga yazi bekhona inkinga nangolesihlanu ngiboleke incwadi emasontweni awu-2 adlule isonto elidlule bengaphusisi ngiboleke igenge lokuthi ngifundele ekhaya sengibolekile incwadi lezo banginika ngasiletha ekhaya safunda namagenge because nami sengidlula abantu nabo abakhuthalele ukuthi nabo bafunde ngiyabatshela ukuthi awufundeli ukuthi uphase kepha ufundela ukuthi ube nolwazi ube umuntu ovulelekile ngezinto because ukuhlakanipha kwale mhlabeni akuyilutho uNkulunkulu njengoba ngithatha ngikusondeza uNkulunkulu lokhu ngifundisa ukuthi noma ngabe kuthiwa uyaphi ungazitholi kuthiwa bhala-ke kuphela ngawe ukuthi uzichaze ukuthi esikoleni ngiyafunda ngihleli nabo ngisama-assignment ngiyabona ukuthi aba-understand lutho yabo le yangihlukumeza kwamina esikoleni ngaphuma ngiyindalo ngiyafunda eThekwini but lokhu kwenza ngibe nomuntu okuyena bengizikhandla eThekwini mina kwakhetha ngami kulento zomodela ukuthi akusazi isibude hlekwe kodwa kuthathe njengehlaya kepha ubone ukuthi abanye bayangigcona ngayo so if ishaye lento enhliziyweni yangenza ngafuna ukufunda isiNgisi ngagcina ngisazi angisifundelanga ngisifundiswayo the sengifunde iBhayibheli esiNgisi uNkulunkulu wayesengivulela izinfihlakalo ezinkulu ingazokuthi uNkulunkulu ovukisile so-ke manje nayo ngiboleka izincwadi lo waselibrary ubethe ngizokuyisa mhlaka 13 namhlanje angikwazi ukuya library namhlanje ngesikhathi ngivula ikhadi kwathiwa incwadi uma ngayibuyisanga ngosuku uzohlawula incwadi ngayinye kulezi ncwadi ozithathile hhayi-ke mina ngokuhlonipha umthetho-ke ngithi hhayi-ke angihambise izincwadi ngolesihlanu ngizihambise library hhayi cela imoto kumkhulu thatha ukhiye hambe nge-library kube kahle futhi ngibuye bese ngibuye ngesikhathi babamncane uthathe iy'ngane zesikole ngithi babamncane ngicela ukukusiza uthathe lezi izingane khona usabuye kabili ngizothatha lezi zasehlabeni nalezi zasekhaya hhayi babamncane athi ayikho inkinga hambe futhi ke lapho eTraktor thathe izingane singene emuva hambe ngiyazithulela ngangihleli nomzukulu wakho ngaphambili nomzukulu wakho manje hambe ngiyazithulela ingoma yokholo-ke hhayi sithi bese siqede ukubekela ibridge siswele sithi futhi ngihamba ngijahile ngihamba kahle sithi bese sikhuphuka la edrayeni ezibhokodweni before imoto ikhuphuke because mina bengihamba ngeyethu imoto ngiwa ngokuthula laphaya bese lifika lapha yafike ngishintshe imoto ngifaka u-2 futhi ikhuphuke bese iphaka le ndawo imoto ivele icishe ngibambe ibhreki ngithi mina icishe imoto ukuthi ngikhuphuke ngo-2 iyasilika ngemuva hhayi ngithi bambelelani ngithi ngifake ukhiye ngithi ngiyasithatha imoto hhayi imoto inqaba bese ngihlehla ngisathi ngihlehla nje isisinga ukuthi imoto izongena ngala because imoto eza ngemuva ngeke ngiyibone kahle kukhona izingane esifukweni ngoba izingane zizongisitha bese ngithi ukuze ngizokwazi ukubona imoto eza ngaphambili angize ngapha ngizongena ngapha udrayini mengihlehla anginakile manje igenge le ihlezi ibamba umsindo ngemuva ngithi mina basaqhuba lo angisaboni kanti lapha kunesikhotha kunesipapula bona bayasibona abasho ukuthi nayi ingozi isipapula bona bayajuma abanye manje ngithuswa yilokho mayo ngithi ngiqalaza lokho nangapha abantu bayahayiza xa bahayizelayo bese ngithi ngiyabona sengiphakathi esipapuleni ngale ndlela ukuthi ukubona uma ungena emanzini ungena ukuthi uzike uzongena slow ngingena esipapulini ngithi imoto mina ngingcika phambili ngithi kodwa umgwaqo lana uqondile nje futhi naleceleni komtshalo ngingeke ize imoto kanti vele ngibrekile angiyibambanga imoto ngidedelayo imoto ukuthi izambele yafike nje yangena yathi khaxa esipapulini umfana wathi ukala umuntu othola imali kwawuyena mfana wekhala-ke so yilokho okwenzeka kanti vele le moto inomsindo okhona seyishwabuleliwe yonke so ngibuke ukuthi le ngane kwaseqhamuka nothishala ngamanje ngenza kubo akunayo ilayisensi ilayishe izingane zesikole sekwenzeka lento akhona yodwa ingane yalimala umusa kakhulu engizama ukusho ukuthi isitha asinebe ngokungcwele so lento isikhulunyiwe vele ukuze kube khona lento le ekuzothi uma yenzeka kuthiwa ngishilo
Enzakala kepha yangaphelela because igama efikayo ingane lezihamba phambili zithi imoto iqhubile. Kuyabanga umsindo ekhaya kuyathethwa kukhulunywa yonke into. Basuka abantu bagijima bathi bazofica imoto iphelile ngoba phela igiqile. Bafica imoto ayinalutho. Ubhanga nje ngaphambili ihlephukile. So ngaleyo ndlela leyo ayizange zibe nalutho imoto. So ngase ngithiwa mncane besebeyithatha lapha bayikhuphule bayisekhaya kodwa bazofike bakwazi ukuthi baduduzeke because bona balendele imoto nje efahlakile kepha uJesu wangivikela. Wangiphephisa uJesu njengoba ngisho bazalwane. Ukukholwa kwami akukholwa ngoba ngenzela omunye umuntu noma ingokuba uNkulunkulu othi akusoze ngakushiya noma ngakulahla. Kungakwenzeka ukuthi wena usakwenza ukulungisa kepha ugcine uphenduke into embi. Lokho kumele ukulindele empilweni yakho khona usindisiwe. Ungathi usindisiwe mangisini uthi umuntu aphula kanti uzofa bese yena agcina ukuyidla. Thiwa abathi akathoma umsindo uyena umuntu aphula vele ukubhalana vele akamfuni. Yabo. Ukuze usonakale uzazi ukuthi umsulwa wena kepha wena abantu bayokusola. uJesu ukuze amandla akhe abonakaliswe leya nto le eyenzeka kwavika uJesu nendlela ngivuka njalo ukuthi ngigcine library ngahamba library kungekho petrol eCrayton nalapha eSportville ngafika la moto yahlala usuku lonke akaze ngalethela usuku basithi guys ngiyisusa yangasafuna ukusuka yaphuma ngaphandle ngathi ngikhuphuka njengoba ngomncane 5 days wawukhona wawufakiwe waqama qhamuka ukhethi wayireva welisele nami ngasuka ngeyinhlanga ngoba angifuni ilale lapha ngoba ilusiko lemoto ngasuka ngeyinhlanga akaze kube khona inkinga ngaze ngazofika la ekhaya kepha esikhaleni imoto izocisha endaweni esobala ifuna ukuthi usathane akwazi ukubhakalela khona abantu bengeke baphinde bamuthi uNkulunkulu osesindise ebushweni ngenxa yevangeli uNkulunkulu osesindise kubantu abanguzondayo ngenxa yevangeli uJesu uthi uma uthembakele uma uhamba ukuthembakala ngiyakuba isivikelo sakho usho kuAbraham lo mazwi lo izinto njengalezo mina angilweli mina bazalwane ukuthi ngibuke lokufana zonke ukuthi umayela kahle no ngithi uqotho obusenhlizweni yami ibona ukukhazimisa uJesu ngaphezulu kokuma kwami la ngishumayela ukuthi umuntu uthini ngami uma ngizazi ukuthi mina ngimsulwa phambi kwaNkulunkulu lokho kuyangijabulisa ngoba umuntu ngokwenhliziyo yakhe uthi omunye umbhalo ke njengokugcwala kwenhliziyo yomuntu nomlomo wakhe uyakhuluma so inhliziyo yomuntu ikhuluma lokho ayikho kuyena bese kuthi nje izolo ufika ubufakazi kunomzalwane eFryhead osindisiwe ngenxa kamama esikhonza naye lo mama wasilandela sisake eCape Town sashumana eCape Town bejahe ukuthi lizofika nini sifuna ubhabhadiswa uNkulunkulu wayenza indlela safika sahamba saya eFryhead besifika eFryhead sahlala nabazalwane kwaphela inyanga sihlele emzini wakhe lo mama samshumayeza indlu samafundisa indlu saqala ibhangi saphila lempilo yokungcwele walandela izimfundiso esizifundisayo esizilande eBhayibhelini kunomama ufikile esuka ezinkingeni ezinkulu adlule kuzona befuna ukumbulala bemkhethisa amabandla ngenkani bethumela uthe uqala eZayoni uthi wazwa ebusuku uthi waqala ezothi ikhethiswa inkosi khona wathi uzuke ezinsika wasuka omunye wabathi yena lezibongo ziyadansa izibongo abazi ukuthi bafike uthi waqonda ukuthi ubuyela kumthanda khetha nje kulo inkosi abasho ukuthi uJesu bathi bakhetha inkosi so emva kwalokho lo mama lo uthi ke wayesifuna into yokuhlala omunye umama ukhokhelwa mthuleni yokuhlala ngohlala kepha kunezinto bathi ubopha amanqine enyati ukuthi lo mama bekumele akazi ukwenza okwenziwa ngayo lapho ehlala khona uthi ke wabona ngamadoda kanye naloba kwakhona ekuthi vele ngaphambilini lo baba wathi ezokwenza lesenzo esiko wafelwa imoto endleleni wasinda lo mama okulandelayo base sebefika nabanye kwakhe noma la eqashwe khona bethi bazobulala ngendlela babezokwenza ngayo uthi wababona esangweni waphuma ngewindi sekuthile ukuthi sibukeka bonke bayabheka
Sesiphume ngewindi wabaleka ongena kumninimuzi wafika wathi ngicela ngilalise. Wathi ningangibuze imibuzo eminingi, ngicela ningilalise. Wafika lala. Mevuka ekuseni uphinda khona. Ufika lo mama lo omkhukhile, ucasukile, uthi ubukuphi ebusuku. Uthi bengikhona, uthi uxabelana nami. Uthi wayefuna nje ukumshaya, uthi nathi ngeke uzongithini, ngidala kakhulu shwa wena. Kuba yisho ukuthi akufezekanga izinhloso zabo. Ngazi noma bezokudlwengula noma bezokubulala, kepha khona into ekumele yenzeke. Uthi wakuthutha lapho wahamba. Wazongena komunye umuzi bafika bamhlalisa. Base bemtshela nje lasikhonza kaShele, uzokwenza konke esikwenzayo. Ufika wahlala lapho emzini lo mama lo mama kuthiwa kahlala lapho hlale khona. Hlala-ke wazi wayiswa kaShele wathi uzogcina isabatha, uzomele wenze zonke izinto esizenzayo. Wavuma ngokuhluphekile. Wayesehamba-ke eyiswe inkosi ephakame, ufika wakhethiswa inkosi. Wasethi-ke manje sekumele uthenge iNazaretha sizokunika kuphi indawo yokwakha. Lethi 1,000, kulo 1,000 khona engasebenzi wawuzama. Uthe besezohambisa wabanjwa inkunzi, bampuca lolo 1,000. Uthe sebempuce lolo 1,000 leyo, wabuye wazochaza ukuthi hayi, kwemphi isimo futhi salo mama lo seshintsha futhi khonele eGoli. Akasamuzwa kahle ukuthi bebehamba beyokhuleka ndawonye, kepha ekuhamba lesikhathi sengizibuhlungu sebephuma bamshiye ngedwa abantwana bakhe noma kube nezinto nje ezingazikhona. Bagcina bemnyokolota-ke engazi ukuthi sekukhona abafuna ukwenzayo. Nakhona futhi uthi wahamba ephethe ethi ufuna umsebenzi, wahamba ephethe ivasi lokwasha izinto zokugcoba, washiya zonke izinto zakhe. Uthe besebuya lapho wavele wakhetha ukuyongena kulo muzi lo umama Mphethi lo oseFryhead esikhonza. Wahamba ongena umama Mphethi wavulela inhliziyo yakhe yonke. Wahlala naye. Uthi wamxoxela lonke usizi lakhe. Uthi umama Mphethi wathi hlala la ngeke usuke ndawo. Noma ngabe yini eyenzakalayo, noma yini engidlayo, usuka nawe. Wamtshela khona uJesu kumele uthathe. Wamchazela-ke waxoxa naye. Sengiyafonelwa sengiyatshela ukuthi kunesimo esikanje. Umama ufuna ukuthatha uJesu. Ngibuya kule nto bazalwane letho wachaza indaba kaMama nobufakazi bakhe ukuthi khona lento ekuthiwa inkambo yethu emhlophe. Uthi akakaze azizwe akuyeli ukuthi uJesu uyamfuna yena qobo lwakhe akenzeli umuntu uJesu umfuna yena abe inkosi umsindisi. Kuthiwa ngokuhamba kwethu khona lento ezithi iBhayibheli kwincwadi yabaHebheru, ningadeleli ukungenisa izihambi kuba abanye bathi bekwenza bangenisa izingelosi. So lo muntu lo uthole insindiso, umnyango uvulwa uNkulunkulu. Ukhona konke ukuhlupheka kwakho uNkulunkulu emnyeka usathane ufuna ukumhlomekisa embophela uzunge ngoba lo mphefumulo wodwa ezulwini ukhulu kakhulu. Lo usathane ufuna ukugwina. Kepha umuntu ongekho umoya njekaze ekholwe lokho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akekele udlule esigabeni usathane sekubophela amanqineni ukuthi wena ngiyakuzwa udabula. Kepha ngomusa kaNkulunkulu uzufinyelele ensindisweni. Sonke njengoba sila wonke umuntu unobufakazi bakhe ngoJesu. Kepha kumnandi kuzobonakala ukuthi umuntu asindiswe ngesimo sokuthi uthole izandla ezifudumele kumzalwane. Abantu abakholwa njengazi Zayoni amaNazaretha kuvela isithombe esibi ngenkolo yabo. Nathi siyathubeka ngenxa yabazalwane abangahlezi eqinisweni. Kepha akusho ukuthi wena bethiwa hayi ngiyafana lonke bese uthi hayi kulungile siyafana vele siyafana sifana. Because yabona lento ethiwa masingabi ngabantu abazizwa kizo. Khona abantu abazizwa kizo kepha liphiciwe. Njengoba liphiciwe izwi kwenza lokho ukuthi utazele ukuthi uzwile. Bese indaba igideka la bese kuthiwa sihlole phela imbhalo bazalwane ayikho into yokwenza ukuthi abazalwane babe lizwi linye, babe moya munye, babe mqondo munye, bengazange bedlule kumoya. Uthi lapha lombhalo kwincwadi yokuqala yaseKorinte sahluko 2 bengabusisi kusukela kuverse 12. Njengoba isho nakuncwadi yokuqala kaJohane ithi ke bazalwane ngiyanicela ukuba nihlole imimoya.
Kufanele sikwazi ukuhlola imimoya. Abazalwane abazwa le mfundiso ku-YouTube besifundisa, ngibatshela into eyodwa. Hlolani imibhalo, thathani amabhayibheli enu niwafunde. Musa ukuthi iBhayibheli uzovulela umfundisi incwadi ethize kuphela, bese udwebele leyo ncwadi kuphela. iBhayibheli ingaka. Wathi umkhulu uThondo walapha phezulu eqala efake intshumayelo yakhe kaShembe lapha ekhaya. Nami ngabomanzi, amphikise. Ngaba ngimthanda ngeke. Lo muntu ngeke aze ambone uJesu uzolunga imnaka kumyeka. Manje indlela akhuluma ngayo uyena bese ekhuluma ukuthi akekho umuntu ongafunda iBhayibheli aliqede. Avele ngamhleka. Athi mina sengifunde kuyalabo 6 kuphela. Namanje ngisafunda. Yabona le incane nje, khona le njolo ukuphatha ingane. iBhayibheli uzolifunda ukujaha ukuqeda ngeke uzobuza uNkulunkulu, uzothumela abantu ukwaliceda iBhayibheli, but uzofunda ukuhamba ukuba lithi iBhayibheli ithatha le ncwadi le uyidle. Izobaba esiswini sakho, ebizoba mnandi lolo. Ukuze sikwazi ukuthi sifakaze ngoJesu, sesimuzwa, kumele le ncwadi le asinike yona sifunde ngokuzinikela nangokuzithoba. Ukuze bese kufika lesikhathi sokuthi umuntu aqhamuke nento ongayizwa kahle, umuzwe impilo yona ifakazelwa yiyiphi incwadi eBhayibhelini. Amen. Then bese ngasakwazi ukuphendula bese uthi manje angikwazi ukuthi ngizothetha lento eshoyo ukuba siphile sesixabana mina nawe engathi sibanga inkolo, kanti cha, mina nginesisekelo. Kuthiwa umuntu ufeke engozi noma ngesikhali emngcwabeni wabantu besifazane bangabi khona lencwadi. Ayifakazelwa iBhayibheli lo. uStefane bamgcaba manje bomthatha phambi kukaJesu. uJesu uJohane uMbhaptizi bamnqoba ikhanda. Asazi ngangeke bathi akukho lekuthiwa-ke wathi sefile uJesu wakulethela esiphambanweni. Wafaka ngesikhali ngoba bafaka isandla nabasishaya nasezinyaweni. Uthe mesefile azange bavele bamthumbe bamgwaze eceleni. Waphume igazi namanzi. Lo muntu ufe ngesikhali ngoba izinto ebezikhona ezofa. Kepha iBhayibheli lithi uma abantu uMary Magdalene baya kuPhethumeli beyokubhixa ngama-spice. So kuvela lento yokuthi kunezimfundiso zabantu, abantu abazinika abantu babaphile ngazo kepha zingenasisekelo. So lento le yokuthi into iqale njengani le ndaba yokuthi umuntu ahlabele umuntu engasekho bese athatha isithombe sakhe athi idlozi labile. Leyo nto inomlando ukuthi kunesikhathi lapho khona inkosi thizeni yafelwa umntwana ngenxa yokuthi umntwana ube yigugu ejabulile. Wayesethi-ke uzomhlabela umntwana lo. Ngifuna uku-understand ukuthi insila yokungazi nokwenza izinto iqhamuka kanjani. So leyo nkosi emva kokuthi yenze lokho ekhumbuleni umntwana wayo osanda kushona yahlinza imhlatshelo, yaze yenza umfanekiso womntwana wayo. Yakholwa ukuthi umntwana uyaphila leyo. Yakholwa ukuthi uma ihlaba umntwana wayo uyaduduzeka leyo. Leyo mfundiso leyo inkosi yayibusa yayisinika abantu bayithatha lokho bayenza. Abantu bahlabela amadlozi, baguqa phambi kwezithombe, bayakholwa baphatha amaBhayibheli. eBhayibhelini usumbuza ukuphi lapho khona kuthiwa uhlabele umuntu ongasekho? Ukuphi lapho kuthiwa akha isithombe noma umfanekiso, noma ngabe kuthiwa isikaJesu noma ngabe kuthiwa isisali, lapho kuthiwa kwenze phela lokho? But evangelini lami siyakwenza. Yinto ekhona le. Bese iveza le ncwadi le emini incwadi yokuqala seKorinte sahluko 2. Ngifundele. Incwadi yabaseKorinte isahluko sesibili from verse 10. Ngokuba kithina uNkulunkulu ukwambulile ngomoya. Ukwambule ngani? Ngomoya. Ukwambule ngomoya mzalwane ukuze usindiswe ngokwena. Kwakumele ushunyele izwi. Izwi lingumoya. uJesu ekhuluma uthi-ke umoya uphilisayo. Lamazwi ekwakhuluma kini ayini? Angumoya futhi angumpilo. Amazwi ekwakhulumayo, lezi zinto engizikhulumayo
ezikamoya awuziboni kepha uyezwa. So umoya okwazi ukungena emadlebeni akho uyothinta unyembeza wakho uguqule noma wambule. Lobukhulu bukaNkulunkulu abuyela umuntu kepha umoya ovela kuNkulunkulu osindise wena. So thina esambulelwa ukusindiswa noma ukuphila phakathi sambulelwa ngomoya. Sasingekho uJesu noma uMoses evula ulwakhe. Sasingekho. Angithi uyakhona ukukwenzela ukhona ubufakazi. Sasingekho uEliya ekhuluma noNkulunkulu kwehla umlilo ezulwini. Sasingekho uJesu ezalwa ngalamandla azalwa ngawo. Noma eselendiswa ekuthini, noma esevuka ekufeni, kepha ubufakazi kuthiwa emlomeni yababili nabathathu igama maliphelelisa. Uma ucabanga ukuba labantu babefuna sikhonze uJesu ngale ndlela le ofika kulo ngayo nje, yini abafuna ukuthi basiholele kuJesu ngale ndlela yokuthi mhlawumbe izozuzisa abantu abathize phela, ngoba uma ingazuzisi uNkulunkulu nawe ukuthi kukhona umfundisi noma umbhishobhi ezomzuzisa uyena ozophela ngawe ngokuba yini bakushintshile uhlelo lwamangalo bakuholela kumuntu. Bathi thina sibizelwe ekutheni sibe nokuphila okuphakade. So lezi zinto njengoba sezilotshiwe la kule ncwadi zilotshelwe ukuba yilowo nalowo okholwayo asindiswe. Ngoba lezi ncwadi lezi abapostoli ongeke babhale into eyodwa, kepha nobani ubhala ngokubona kwakhe. Ngoba uma ubheka amazwi kaMathewu noMarko noLuka noJohn bakhuluma into eyodwa, kepha hayi ngokufana. Ukuba ulimi abalisebenzisayo nangendlela umuntu azichaza ngayo yena uveza ngokwakhe. So lokho kwenza ukuthi ngibone ukuthi khona lento ethi ukuphila okuphakade. So uma ngithatha uJesu ngithatha ukuphila, hayi kwalokuhlala. Ekufakazini bezinto azishumayela uJesu ziveza ukuthi uJesu akanandaba nezinto esinazo emhlabeni. Ngokuba ufika kuveze omunye athi Nkosi ngicela ukutshela umfowethu ehlukanise ifa nami, athi ubani owenza umahluleli ukuhlukanisa amafa phakathi kwenu. Uthi qaphela ukuhala. Uma uthi qaphela ukuhala bese akwenzela isibonelo. Ufike enze nalokho mfana lo ozakela istrip. Amtshela ukuthi ukuze wena ukwazi ukulungela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umesakha emhlabeni esibeka. Iyodwa into ayifunayo. Into yokuqala nje uthando. Ngaphandle kothando ayikho into ethi ukungcwele. Ngakho umpostoli Pawulo efakazela loyo kakhulu ukuthi ingaba umuntu onikela umzimba wakhe ukuthi ushiswe, ngingathatha impahla zami ngizinike umuntu, kepha uma ngingenalo uthando yinto engenamsebenzi. So ukuza esontweni izinsuku neminyaka akuphelelisiwe ngaphandle kothando. Njengoba lokho xolelani abantu iziphambeko zazo. Ukhiye xolelani abantu iziphambeko. Lebona into esibangayo ekukholweni abantu banenhliziyo ezikhulu. So lo moya vele usathane ufuna ukuthi ungasuki kubona. Khona sebeyamazi uJesu. Njengoba sibona nabanye odadewethu abafowethu bebafuna ukuhlukana nezinto abazibambile zasemhlabeni ezibenza babukeke noma bazizwe bebahle phakathi kwabantu. Ningathandi izwe lezinto zasezweni. Kunezinto ekumele sizidedele uma siza kuJesu ezingasamkhazimulisi yena. Ngenxa yokuthi akusabalelwa ubungcwele ngenxa yalezo zinto lezo. Uma ukhuluma ngewiki uyasijaja nje njengoba Jesu bazana bathi uNkulunkulu akabheki ingaphandle bheka phakathi. Wayekhuluma noDavide. Ngani ngokuDavide uthi indoda inhliziyo yayo enamathele kuthina. uDavide wayemazi ukuthi uzomsebenzisa. Laba banye bayakhethwa kuthiwa ngoba bathi laba bakhulu kuthiwa hayi angibheki njengabo lutho. So mase kufika isikhathi lapho khona ethi uNkulunkulu-ke owesifazane angahloniphi ngaphandle ukhona le incwadi engekho la kule ncwadi yeBhayibheli elikhulu. Nomuntu wesilisa uzombona ngendlela agqoka ngayo. Uzombona ngendlela aziphethe ngayo. So umuntu wesilisa esigqobhosile eze esontweni lecici umfundisi akanenkinga vele umfundisi ufaka ichain negolide la esiphambano. Lokho lokho bathi umoya ingcwele ukhona ngenxa yokuthi umfundisi usho njalo athi umoya ingcwele ukhona namhlanje. Ngiyamuzwa.
Angithi ngiyakutshela ukuthi kulula uma kukhona umuntu owumholi ngaphambi kwakho ezokutshela izinto ubukela kuyena ukuthi uzithathe. Noma kuthiwa zibheja kangakanani uzothi hayi mina lento ngayifundiswa ubani. Umkhulu wami usasho njalo namhlanje. Lento le ngayifundiswa ubaba so ngeke ngiyeke. Insila le ephakile ugogo sihlale naye ishumayela izwi lapha uzobe seshela umkhulu wazikhulumela ngamandla abantu abadala. Nawe sekhuluma ngenye izinto kuthiwa yabona abantu abadala bakubhekile. Yabona ukwenza ukuthi ubaba wakho ubhekile. Akwazi hayi abhekile uyena into engiphisana nabo kuba yini sengiyabona ukuthi inkingi. Sekudinga abantu uJesu. Because uma uzophisana nabantu abadala kuzokwenzeka lento leyo usathana ayifunayo. Ubonakala mina ngasahloniphi. Amen. Bese kuthiwa ibhangeli. Ngoba yini sizama ukumlwela uJesu, afanele simlwele uJesu. Kumele thina siphile impilo yokugcwala. Mina hlezi ngikhona ntombazalwane ayikho into engathi uNkulunkulu ungiphathisele ngaphandle uzokutshela ukuthi buya endleleni uhambe emgqeni. Hazi uNkulunkulu wena ngokuba akusekho umuntu ozobela kwazisa uNkulunkulu ngokwakhe kepha wena qobo lwakho. Fanele uNkulunkulu aphile kuwena ngokuba usinike indlela yokuza kuyena kuJesu. Ukufa kwaJesu ufe uya ezulwini endaweni yakhe isithelo sakho sobukhosi. So ungumpristi omkhulu ngokuba ulento yabapristi babeyinikwe uyena. Lento yabaprofethi babeyinikwe uyena. Ingakuthi uJesu ungumprofethi, uJesu ungumapostoli, uJesu ungumpristi, uJesu uyinyanga enyanga abantu begula. uJesu unguNkulunkulu ngokuba methi wonke amandla kaBaba akini. Wonke amandla uvuke kufeni akuJesu. So uma uJesu esefike losivulela indlela yokuyaza kuNkulunkulu uthi nina ningabafundi bami ngiyacela ukuthi angisenzi njengabantu abayizinceku kepha nina manje nabantu abangabahlobo bami ngoba nginazise konke kuBaba. So bese uJesu ngumhlobo. Kunezingoma ezinani ongayicula noma ukufuthulela lombhalo. Kunezingoma zakaSathane ewagcina sokuzicula mzalwane ungazi. Ngoba kuthiwa inkulu bani yegospel. Kunezingoma esihlala nabo abantu bathanda umasikandi. Uyizwe njalo le ngoma ngisho umasathanda ukuyizwa seke engqondweni yakho ngoba unembezwe erekhoda le ngoma uyiphinda izigcine sephila kwena. Uxa uthi ngawumzalwane manje ngasengidlala ingoma zomasikandi ekhanda lami. Ingoma uhlala nabantu abazungeze ngalowo moya. So vele lesikhathi lo uyadinga ngasokuyifunga lo ngoma ufuna ukuyiphinde idlale. Usewinile usajana. Ingoma ezibonisa unyaka wamasikandi. Bathi ingoma zesintu ukuthi yini isintu? Ukwazi isintu. Bathi hayi usiko lwethu yini usiko? Ngoba khona usiko impilo. Khona indalo. Isintu asiko. Isintu angazi ukuthi uzothi bengichaza ngithi hayi yini isintu? Ngifike igama lesisintu mhlawumbe ngizokwazi ukuthi ngithi bengichaza ngesintu konke. Ukuba uyakadlamini benze imikhuba yakhona ngendlela yakhona, uyakazodwa benze imikhuba yakhona ngendlela yakhona, abenzi ngendlela eyodwa. Ngibuya kule nto beqale ngayo ukuthi abantu abangenaso isisekelo benza izinto ngokucabanga. Kungekho into ezobalawula. Ingakho begijima beye umuntu ofake imabhondi neziphandla nemiyeko bese afake nezintambo bese bathi lo muntu ayobatshela ngokuphila kwakhe. Afika abatshele vele into abafuna ukuyizwa ngokuba uzosebenza imali. Akabasizi mali. uNkulunkulu akadingi ukuthi ngishintshe uniform. Ngigqoke ingubo ezinde ezishaye emaceleni ukuze angisebenzise. Ufuna abantu abazozwa benze izwi lakhe. So uya kumuntu onamanga njengoba lisho iBhayibheli ingaphendukeli kwabantu amadlozi. Amadlozi akubona wakini. Kunabantu abanemimoya abazokunika bayakunika wena imoya. Badayisele imoya. Uhamba uhlabele le moya. Uyibiza. Bona utshethe ubiza abantu bakini kanti ubiza le moya. Sayithathe isithombe. Thathe isithombe. Ngoba uyibiza ngobani? Ngogagasha kithi. Izwalo iBhayibheli lithi incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 10 sahluko 11 verse 12 noma sura ku verse 11
Sahluko 11. Sura verse 12. Incwadi yesibili kwabaseKorinte sahluko 10. No, Sahluko 11 verse 12. Sahluko 11 verse 12. Ngokuba asinasibindi sokuzilinganisa nokuzifanisa nabathile babo abazintomayo, kodwa bona nxa bezilinganisa ngezingqondo zabo, bezifanisa nezingqondo zabo. Yabona ukulinganisa ngengqondo yakho okulingana nani ngengqondo yakho. Ukuthi konke okwenzayo kulingana nawe nalesigaba lesokusola. Lokho okucabangayo. Kepha khona lento ongenayo kuthiwa isabulo ngempilo. Ngoba yabona ingqondo yabakwakho noma yakhokho iza kumkhulu, ize kubaba, ize kudodana. Leyo ngqondo ilingana nabo. Kepha le ngqondo esisuka kuNkulunkulu ize ngoJesu izokwehlela thina. Nawe noJesu aphile kwalophinde umehlisele. Iyona le ngqondo le engeyona yakho kepha yasezulwini. Ukuthi yabona bethu uNkulunkulu imicabango yami akuyona, ayifani leyini. Ngeke uthathe ukucabanga kwakho ukuthi uNkulunkulu wena uyamazi noma uNkulunkulu. Bonke abantu abazi uNkulunkulu njengoba bekhuluma umuntu omdala noMkhulu athi phela abangasekho baseduze kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthumela bona ukuthi beze kuthina bazosivikela. So bafana nezingilosi, yabona ukuhlakanipha kwakhe mezi behlele eqhathanisa athi ukuthi abantu abangasekho bayizingilosi. Yebo, akayi uNkulunkulu kuyobuza labantu kuyakubuya esangomeni. Ayikho into engamkhomba ukuthi akayi esangomeni ngokwesisekelo seqiniso kaNkulunkulu. Baningi lencwadini. Kepha thina asikuzibonga ngaphezu kokulinganisa, kodwa ngesilinganiso sendawo esilinganisayo. Kodwa ngesilinganiso sendawo esiyisilinganiso asilinganisele sona uNkulunkulu ukuze sifinyelele nakini. Ngokuba asizeluli ngokweqisa ngokungathi asifinyeleli kini. Ngokuba sifikile kwaze kwaba nakini ngevangeli likaKristu. Singazibongi ngemisebenzi yabanye ngaphezu kokulinganisa, kepha sinethemba lokuthi ngokukhula kokukholwa kwenu siyakukhuliswa kakhulu impela. So yabona indaba yokuthi uma kukhula ukukholwa kubantu ngenxa yevangeli, wena ushumela ivangeli, ukholo lwakho kuNkulunkulu namandla akhe uwavumela ukuthi asebenzise amandla akho wena kuyakhula nabo wena, ngoba awubi namahloni ngevangeli, awusabi futhi ukushumayela ngenxa yokuthi amandla kaNkulunkulu ayabonakaliswa ngesikhathi wena uhlwayela imbewu. Ungakocethi lapho ungile ncwadi le ngithi futhi yakhona esibili eSekorinte sahluko 12 kusukela futhi nakhona kuverse 13. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesibili verse 12. No, incwadi yesibili kwabaseKorinte. Incwadi yesibili isho kahle. Incwadi yesibili kwabaseKorinte sahluko 12 kusukela kuverse 13. Ngokuba nancishwani kunamanye amabandla, uma kungeyilokho ukuthi mina angibanga umthwalo kini na. Ngithetheleleni lelo cala. Bhekani, sekungokwesithathu ngilungele ukuza kini. Angiyukuba mthwalo kini, ngokuba angifuni okwenu, kodwa ngifuna nina. Ngokuba akubantwana
abafanele ukuqongelela abazali, kodwa abazali baqongelela abantwana. So umpostoli la uthi uthatha isikhundla sokuba umzali ebandleni. Ngoba enganeni yakho oyiphakelayo awukwazi ukulindela ingane yakho ukuthi ihambe uyosebenza uyiphakele wena singakufika isigaba. So yena uma eza kwezalwane, uza kwezalwane engabhekeli lutho, engabhekeli inzuzo. Ivangeli alidayisi, limahhala. So umuntu othathe ivangeli noma ivangeli ulamukela mahhala. Noma iBhayibheli lithi umuntu ufanelwe iholo lakhe akusebenzele ukuthi ngilindele abantu ukuthi bangiholele. Ngisebenzela ukuthi abantu bamukele amandla kaNkulunkulu ngokuba belithi phendukani yilowo nalowo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu khona eyakuthethelelwa izono zakhe mese enikwa isiphiwo. Isiphiwo uyashumayezwa uzwa izwi lihlaba uyaphenduka. Uma wena sowuhlala emfundisweni ilapho khona uNkulunkulu elokhu ekupha isiphiwo sikamoya oyingcwele ugcina sowuphelela isiko emngcweleni ukuba uma uzala ingane awukwazi ukuthatha ingane uyikumbika. Ingane ifanele iqalebele incele isibe sincelile kuhamba isikhathi incela bese kuyimanje ngene eparishini. Izifike lapho khona sikwazi ukuthi seyimile lento ekuthiwa yini bathi abathakathi amazinyo la ngaphambili. Seyaqala lapho soyezwile noyedlela isubamba seyiqinisa ngale ndawo le siyalunga ukuthi sikuyaqala seyiyakhula amazinyo. So uqala ke manje lokuyibhucela nakhona ukudla uzingeze usebenza kanzima ukuthi ihlafune ngoba ayikakoqini ukwanele ukuthi izihlafune. Kanjalo nomsebenzi wompostoli nomfundisi ukuthi izwi laNkulunkulu azi ukuthi abantu abanengane khona abantu abafana nezingane kumele bathole ubisi, khona abantu abathola iphansi, khona abantu abacela babhucele ukudla ukuze bakudle, khona abantu abanika izwi laNkulunkulu njengoba linjalo. Bese ngokuthi ngomoya woNkulunkulu usedla ukudla ngoba useke esigabeni sokuthi manje uma edla ukudla usedla ngokuqonda. So izinto lezo ezingandile bani thina sijaha izikhundla thina sijaha ukuthi sibe phambi kwabantu ukuze sibonakale ukuthi nathi ke sigcotshiwe. Awuzigcobe wena umoya oyingcwele osuke esebenza ukhanyisa ukukhanya kwakhe kuwena. Ngeke uzomtshela ukuthi ungazange uzufune uzothola. Ngeke uzomtshela ukuthi ungazange ucela uzophiwa. Ngeke uzomtshela ukuthi ungazange uzuvuma uzakuvulela. Abantu abaningi abatshela abafunda abagqogqozi uNkulunkulu. Bafuna nje ukuzoba nababiqoka nje. Bafuna ukuzokhuluma ngoJesu. Kepha lo Jesu yothi bahlolisisa kwenza kube buhlungu ngakuwena wena uJesu ukuthi wasodlala ngabantu. Kubuhlungu le ndaba yokugijimela abantu bathakhe uJesu wathi bonke babafundisi. Kepha uJesu wathi lapha kwincwadi yaMatthew. Nanokuthi uqala kwincwadi yaMathewu bese sizovala. Incwadi yaMathewu usahluko 28 verse 18. Kusukela kuverse 18 uthi ke uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Nalokho hambani nenze izizwe zonke. So uJesu useyathuma usethi ke nani njengoba ke amandla ekini nami ngiyalithuma lokho kwenze kwincwadi yaMathewu sahluko 10 engakothunywa ebathumela nje ukuthi abahambe ukukhipha amasimulo bashumayela ukuthi abantu abaphenduke. Manje usethi ke nani ke manje hambani nezizweni zonke nenze ini ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nenze izizwe zonke ini abafundi. So lento kuthiwa umfundi awukwazi ukuthi wena ufunda ku-first year bese uhamba ukuthi wena ka-matric ungazange uzukudla udlula grade ka-second year naka grade 1 grade 3 uze kufika grade 12. Abantu bekha ama-stepis bengafuni kwabafundi bafuna ukugijimela ukuthi bakhulume ngezinto zikaNkulunkulu kepha bona bengamazi uNkulunkulu. Alikho icala ngokuba ngumfundi, ngingumfundi qobo lwami. Ngiyoze ngife kumfundi. Kepha akungenzi ukuthi ngigijime ngithi-ke phela sengubishop noma sengupastor Zulu. Anginandaba nalezo zinto lezo.
into ebalulekile ukuthi ngabe lento le oyikhulumayo iyafakazelwa yini yizwe. uNkulunkulu ngabe uyafakaza yini ngawe noma cha? Ngokuba ekugcineni uma uNkulunkulu engafakazi ngawe, uyogcina wena uzikhumeza, wena uzibonga, wena uzigqamisa, wena ungasagqami uJesu abasebebuka wena. Ngilike le ncwadi le ethi-ke lapha kuyincwadi yokuqala yaseKorinte sahluko 2 verse 10. Ngokuba kithina kwambulile ngani ngomoya. Ngokuba umoya uhlolisisa konke. Umoya wenzani? Uhlolisisa konke. Umoya uyahlolisisa mzalwane konke. Yebo nokujulileyo. Lezinto mina engeke ngiziqonde ngenyama kepha uNkulunkulu uhamba ekujuleni kwezinto. Othi noma kuthiwa ifunda iBhayibheli, uthi usuke kwesibili sifuna ukuthi uNkulunkulu usithile lapho ukuthi ungabona. Uzokubonisa solufunda iBhayibheli okwesithathu. Uthi isingaqala lapho sothi ngiyabonga uNkulunkulu ngoba yini? Le nto uyifundile kunemibhalo nami ngangifunda. Yepha uNkulunkulu esiyambula ayambule kungasekho iBhayibheli phambi kwami. Lifike nje izwi kaNkulunkulu lidlule. Achaza la ngichaza ukuthi uhleke wena. Right. Wayifunda incwadi yokuthi yazi incwadi yokuthi ubona kanjani? Asho nawo Bright yazi mina ngibone. Ngimchazele bese ngimthathile nenye incwadi, ngithi isho lo. Yini? Angizambuleli uma ngicela uhambe izindawo ezijulile. Uma singadlenzi ngezwi kaNkulunkulu bazalwane, ngeke uNkulunkulu asambulele lutho. Bani. Verse 11. Yes. Ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu? Kubantu wazokomuntu. Uma kungesiye umoya womuntu obuye na. Ithina abantu sazana ngezinto zethu zasemhlabeni. Ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu. So ngabe umqondo kaNkulunkulu nawo yini na? Ngoba phela ukuze thina abazalwane sivumelane sithi amen ngokuba sesiyamazi uNkulunkulu. Angazi ukuthi baba ukuba lithini iBhayibheli? Ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu. Awaziwa umuntu phela. Futhi wena ukuze wazi lezinto kufanele ube nomoya kaBani. Ukuze wena ukwazi ukufakaza ngokuNkulunkulu kufanele ube nomoya kaNkulunkulu. Ngoba lezi zinto azaziwa umuntu futhi akekho umuntu ozasela lezi zinto ngokwakhe. Ngokuba ithi incwadi lapha kwincwadi yaPetru yesibili sahluko 1 verse 20. Iqale lapha kwincwadi yesibili kaTimotheyu sahluko 3 verse 16. Ithi akukho nesisodwa isichasiselo salombhalo esingachasiselwa umuntu ngokwakhe. No, leyo yaPetru le ithi-ke yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu, ilungele ukusola, iqondise, ilungise, ifundise umuntu kaNkulunkulu ukuze apheleliswe ekungcweleni. So nabantu kusukela kuMoses kuya kuJoshua kuya kuSamuel kuzophuma kuIsaya noJeremiah noHabakukhi kuze kuyophuma kuMalaki noJohane uMbhapatisi, bonke bakhuluma lizwi linye. Abapostoli labo bese bekhethiwe bakhuluma lizwi linye. Akekho umphethiso omunye. Lapha thina besikhuluma ngale ncwadi singafuna ukuyisebenzisa bese siveza ukuhlakanipha kwethu, sikhuluma ngokuqonda kwethu. Ngoba yini sesikhuluma ngokwabantu, so ukuhlakanipha kwethu kulingene lokhu kwethu akusafakazelwa umoya oyingcwele. Into esixabane emabandleni indaba yokuthi khona ufuna ukuhlala ezweni, khona ufuna ukuxebuka, khona ufuna ukuhlubuka, khona abantu abazambulelayo ngekutshela inhlungu lento. Khona abantu abazambulelayo izambulo badale uqhekeko phakathi kwabazalwane. Abantu abangafuni ukulungiswa yizwi, abantu abangafuni ukuboniswa yizwi babheka wena, babheka izwi. Usaba ukuthi bazalwane ngixolise, ngiphamukile la ngibone kanje bengafanele akubona. Abafuna abantu kwenze njalo. Baze bafike utaphuma kuba ubulawa yimfakamo. Lento ethi uJesu akubona bonke abathi inkosi Nkosi. Iyona lento esizokwenzeka le emabandleni. Ukuba abantu balokuhlebela abazalwane. Imizalwane ukuthi umzalwane uyayibuzeleka ayithatha kayiqondi ibuhlungu ikhiphe ekholweni ngenxa yaSathane ungenile osebesunto yedwa.
Aningi, right? Isincwadi ePetru esibili, Sakhiwo 1 verse 20, right? Oh, Jesus. Nasi lokhu kuqala ukuthi asikho isiprofetho sombhalo esingathasiselwa ngumuntu ngokwakhe. Asikho isiprofetho sombhalo esingathasiselwa ngumuntu ngokwakhe. Ngokuba kuzange kuvele isiprofetho ngentando yomuntu. So uma kuzoprofetha nakithi ngibona isimo sokuthi umzimkhulu uzophuma namhlanje ukhuphuka ukhona enkangala. Lokho kuqhamuka kubili kube ngavela benzothi uNkulunkulu bese engasenzeki umqambe mama. Kepha abantu begujwa ngumoya ongcwele. Yabo umethi uNkulunkulu namhlanje uzokuthuma uhambe uyoma lapha ulanda abantu uzobakhombisa ufike ube unyawo lakho omzimkhulu ufuna umzimkhulu beyintaba usuka uNkulunkulu bese kenzeka amandla kaNkulunkulu akhombiswa ngoba kusho